ukuqala ekuqaleni kweBhayibheli ngoba lona liqala ngokuthi ekuqaleni uNkulunkulu wadala. Ungakaqali wawusuqalile, ungakaqali wawusuqedile. Angisazi isiqalo sakho kodwa ngiyasazi esami isiqalo. Esami isiqalo siqala ngokuthi ngesabe wena. Ingakho noSolomon ethi ukuqala kokuhlakanipha ukumesaba uJehova. Yize ngingasazi isiqalo sakho, ngiqinisekile ukuthi okuqalile empilweni yami uzokuqeda. Namanje angazi ngiqalephi. Wena uyisiqalo nesiphetho. Wena ungumqali nomphelisi. Konke okuqalayo uyakuqeda. Njengompostoli Pawulu ebhalela ibandla laseFilipi, ethi ngiqinisekile ukuthi yena oqalile umsebenzi omuhle uzokuwufeza empilweni zethu. Yize ngingasazi isiqalo sakho, ngiqinisekile ukuthi oqalile empilweni yami uzokuqeda. Noma ngaqala ngeke ngaqeda. Ubani owaqeda inkosi? Wena inkosi yamakhosi, ngaqeda kanjani? uDavide wazama kepha wahluleka, noSolomoni wazama naye wahluleka. Nami namhlanje ngiyazama kodwa ngiyazi angeke ngakuqeda ngoba wekho amagama anele ukukubonga. Azikho nezibongo ezanele ukukubonga. Umkhulu uyesabeka. Mina bengihambe ebumnyameni. Ngithi bengihambe ebumnyameni. Yize ukukhanya bekukhona. Mina bengihambe ebumnyameni. Bengayiboni indlela. Njengo-Israyeli ehlane bengizulazula. Njengendodana yolahleko bengithi ngiyakwazi engikwenzayo. Ngithi bengithi ngiyazi. Bengithi ngiyazi kanti angazi ukuthi angazi. Bengihambe ebumnyameni. Bathi indlela ibuzwa kwabaphambili. Nami ngayibuza kwabaphambili. Nabaphambili bathi bayibuza kwabaphambili. Nabaphambili bathi phambili. Phambili phambili. Ubani ophambili? Bathi abaphansi. Ngayibuza futhi kwabaphansi. Bathi abayazi futhi abayiboni. Bengayibona kanjani vele bebe bengayibonanga yabo besaphila. Angifuni ukubuza kophambili ngoba uzongikhomba kwabaphansi. Mina ngifuna ukubuza ophezulu. Ophezulu kunabaphansi. Ophezulu kunabaphambili. Wena uphambi kwami, ungaphambili kwami, yena uphezu kwami, ungaphezulu kwami, ungaphakathi kwami. Akukho nto angayazi ngami, wena khona ongakwazi ngami. Akukho nto angayiboni ngami, yena khona ongakuboni ngami. Baningi abaphansi, baningi abaphambili, uyedwa ophezulu. Indlela ibuzwa kophezulu. Onamandla phezu kwakho konke. Igama lakhe uJesu. uJesu igama lakhe. Hallelujah.